Angibingelele ngiphinde futhi ngamukele la kuNqamboti Media TV 18 weyingane zakwethu uphumela obala umlingisi ophinde abe umbhali okuChris Hadebe. UChris Hadebe waduma kakhulu laphana edlalela iSibaya edlala indawo kaDubula. UChris Hadebe-ke usephumela obala waqopha ividiyo la khona ebhekana khona ngqo nabamthukayo abathi waqeda iSibaya okanye ubhala imidlalo engemnandi. Kodwa-ke ngale ukukhuluma kakhulu ake ngikuphe nansi ividiyo kwaChris Hadebe ekhuluma ngqo ebhekana ngqo nabamthukayo la ey'nkundleni zokuxhumana abathi into ayibhalayo ayimnandi okanye ayibukeki kahle kumabonakude. Nansi inkulumo yakhe. Sanibonani. Inhloso yami ukuthi ngenze le video ngisheshisa manje angikwazi ukusheshisa. Mangichaza ngoba ngifuna ukuchaza kahle. Ngifuna ukuchaza ukuthi umuntu angizwe kahle ukwenzela ukuthi kungeke kube khona la sigejana khona. So ngifuna ukukhuluma ngale ndaba le yokuthi abanye abantu ngoba bona wonke umuntu so uzothola ama-comments awu-300. Lawo ma-comments awu-300 khona umuntu oyedwa nje kulabantu abawu-300 othi wena waqeda iSibaya. Esho mina athi mina ngaqeda iSibaya. Laba abawu-299 bonke bathi Chris siyawuthanda umsebenzi wakho bahlakacima yabo nje bakhuluma izinto ezinhle nje izinto ezakhayo. Kube khona lo yedwa nje uzothi wena waqeda iSibaya. Anginankinga nalabo bathi iSibaya sibuya nini noma laba bathi sicela ubuyise iSibaya. Anginankinga nalokho. Ngeke ngikwazi ukwenza lokho kodwa anginankinga nokuzwa umuntu esho njalo. Ngoba phela iSibaya saphela sibhalwa yimina. So akungithusi ukuthi kube khona umuntu ongicelayo mina ukuthi ngibuyise iSibaya. Akungithusi lokho. Futhi akungiphathi kabi futhi akungicasuli futhi nje so laba bathi mina ngaqeda iSibaya. Ngizange ngize ngisiqede iSibaya mina. iSibaya ngahamba mina ngo-season 6 weSibaya. Ngangiyi-actor, ngangena njenge-actor ku-season 6 weSibaya. Ngahamba engakapheli u-season 6. Ngahamba ngayo head writer uZalo. Ngayobhala uZalo. Right? Waphela u-season 6 weSibaya kwangena u-season 7. Waphela u-season 7 weSibaya kwangena u-season 8. Phakathi nendawo ku-season 8 abanikazi beSibaya beza kimi bathi Chris sicela uzosibhalela iSibaya. Sesiphelile, sesikhanseliwe iSibaya. Isizini yokugcina le yeSibaya. Sicela wena ngoba isizini ama-episode amangaki awu-260. Bathi sicela uze usisusele sona la sikhona manje kwakuba episode 85. Sicela usisusele sona la ku-episode 85 uze uyofika naso ekugcineni ku-episode 260. Sizobeka emasuka lapho bese siyaqhubeka-ke siyokwenza olunye uhlelo olusha. Lukhona namanje lolo hlelo engangibizelwe lona kahle. Kodwa athi bacela ngiqedele iSibaya. Sase sikhanseliwe uma ngibizwa mina iSibaya. Zange ngize ngisiqede iSibaya mina. Yebo, yimina engasibhala saze sayophela iSibaya. Yabona-ke mina nginankinga nokudelelwa. Delelwa abantu abangangazi abacashe emva kwefoni. Anginayo inkinga nalokho nhlobo. Ukudelelwa nje yinto ejwayelekile nje. Ngina 40 manje. I'm 40 years old. Ngeke ngizothuswa ukudelela ukuthi ngiyazi abantu bayadelela. The reason ngikwazi ukubhala is because I understand the human behavior.
ayikho inhlobo ye-character engakwazi ukuyibhala, ayikho. Wonke ama-characters wawabona ey'torini zami, ezami izitori, hhayi ezabantu engibizwa kuzona kuthiwe ngizo-head writer, cha, ezami. Bona kwezami izitori, yonke i-character engike ngayibhala ngiyisusela emntwini engimaziyo, bantu engibaziyo. Noma ubuka icala, noma ubuka isifiso, noma ubuka i-1 Weeks ekwamashow awami lawo. Wonke ama-character lapho abantu engibaziyo, futhi ngize ngiwaqambe ngabantu ama-character ngiwaqamba ngabantu engibaziyo, kodwa amagama ngiyawashintsha. Ngiwashintsha ukuthi ngithathe uThobani le ngimaziyo, ngifike ngithathe uThobani le ngimaziyo ngakho i-character efana noThobani, kodwa ngingayibizi ngoThobani, ngiyibize ngelinye igama lomuntu engimaziyo naye. Bese igama leli likaThobani ngihambe ngiyolipha enye i-character nayo that is based on umuntu engimaziyo. Sebenza kanjalo mina. Hey, sihamba lesikhathi. Kanti ngikhuluma slow kangaka. Okay. Anyway. So, mina nginankinga nokuthi ngidelelwe kuthiwe hey wena ubhala umbhedo. Yabona mawuthi isifiso umbhedo, icala umbhedo, 1 Weeks umbhedo. Lokho shem, hayi, lapho nami ngizothi ngizovuma ngithi yebo, ngizove ngifakele izandla ezithi. Ngoba leyo i-opinion yakho, umbono wakho loyo. Akekho umuntu ongakuphuca umbono wakho. Ile into enhle ngempilo. Akekho umuntu ongakuphuca umbono wakho. Umbono wakho wakho nje. Inkinga enginayo ukuthi kuthiwe mina khona ishow yabantu engayiqeda. Angikaze ngiqede show mina. Nhlobo. Oza kwethu engisebenza nabo bayangihlonipha mina ngoba bayawazi umsebenzi wami. So, yabona mangabe ufuna ngiyise ngento ebhekene nabo. Yabo khona usisi, angazi usisi noma ubhuti, angizange ngize ngibheke, ngibone nje igama kuthiwa lokothwayo. Yabona kancane lapha, angizange ngize ngingene, ngiyabona kancane lapha kwi-profile picture. So ngiyaxolisa, angizange ngize ngicheke lokothwayo ukuthi usisi noma ubhutini. Kodwa ulokothwayo uvele waqhamuka nje wathi imali ayigezani. Wangayifaka ne-full stop ekuyinto enza ukuthi ngicabanga ukuthi besifuna ukuqhubeka, wavele washeshe wasenda noma mhlawumbe full stop akanandaba naye, angazi. Ngifunda kanjalo mina mangifunda, ngifike ngije nje kushuthi usaqhubeka i-full stop ngingayifakanga. Kodwa engafanga full stop, ubhale nje ukuthi imali ayigezani. Ngithe mangibona lokho ngangazi ukuthi ngizophendula ngithini. Ngoba manje akafakanga nane question mark, mhlawumbe ufake question mark bengizomvumela ngithi uqinisile, noma yabo nje bengizothola indlela okuphendula uma ngabe kukhona i-full stop noma mhlawumbe question mark bengizokwazi ukuthi ngiphendula. Ngizange ngize ngikwazi ke, so ngangayiphendula. Baphendulile ke abanye ke baphatheka kabi ukuthi usho njalo. Ngithi ngenhliziyo ngithi musani ukuphatheka kabi ukuthi ulokothwayo uthi imali ayigezani. Ulokothwayo ufila ukuthi ngimubi mina. Mina nginankinga naloko. Mina njengoba ngishilo, ngina 40 mina. Mdala. So akungithusi lokho. Ngisasemncane mina, komunye umuzwa kaNgcobo babe ngibiza mubi. Mina komunye umuzwa kaNgcobo lapha ngezansi kwasekhaya. Boka nomusa. Nginankinga ngaloko. Ngoba babe ngithanda laba bantu bakaNgcobo. Yabo babe ngithanda, babehleka uma bengibona bangidlalisa bathi amubi. I never thought ukuthi hayibo awulabantini. Nginje futhi wena ngibona ngimuhle, wena kahle ngikhanyiswa ile TV. Khona TV lapha phambi kwami nje. Mangike ngayicima uzongibona ngibumi ngempela, wena ngibona ngimuhle futhi icimele yona ubone pheka. Ngibo? Namanje kusakhanya kancane because kune light, ngiyanqena ukuyocima light lapha. Kodwa ububi nje into yami, ngimubi isidalo nje. Selokhu ngaba nje futhi sengijwayele. Yabona lonto. So lokho akungiphathi kabi mawusho njalo. Akungiphathi kabi lokho ngoba kuqondene nami. Engiphatha kabi leyo ukuthi kuthiwe ngaqeda iSibaya. So ngicela ukuthi ineke ukuthi ngaqeda iSibaya. Abaningi beSibaya bangikhonze kabi mina ngoba bayazi sengisicedanga iSibaya. Siyazwana mina nabo ngoba angizange ngize ngisiqede iSibaya. So ngicela ukuthi niyeke leyo nto ngoba ingiphatha kabi. Uma ukuthi inhloso kungiphatha kabi ke,
ngoba vele isinqumo enozithathele sona lesikuthi angimfuni lo, so ngifuna ukukhuluma into ezomphatha kabi. Hayi lokho ke hayi lapho ke kulungile ke usungakwenza lokho, kodwa as long as after le video ngizobe sengazi ukuthi uma ngabe usho lokho ukusho ngoba uqonde ukungiphatha kabi, hayi ngoba naku ngempela ucanga ukuthi mina ngaqeda iSibaya. Sezwana ke ya iloko nje bengifuna ukukudlulisa lezi findo ku YouTube umhla ka-11 kuNovember. Mhla ka-11 ibirthday kaVavavoom weSibaya, I think so. Yeah. Happy birthday in advance Vavavoom. Sharp.